Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze kufanelekile ucofa usubscribe, ulike bese ushare le video. Uphumela obala ucije impi laphana einkundleni zokuxhumana wakhala ngesenzo esingesihle esenzakalayo la emculweni kaMaskandi, nokuyisenzo sokudlula kwamabhinca emhlabeni kakhulukazi abalandeli bakaMthandeni icukamelisha. Kodwa-ke ngale kokukhuluma kakhulu ake uyizwe nansi inkulumo yakhe ngesikhathi ekhuluma lapha enkundleni uTikTok ephawula ngesenzo sokubulawa kukaMhlaziya Maskandi usiqiniseko Mvelase. Sanibonani wey'ngane zakwethu, nginibingelela nje ngiphansi emahlabathini ngekalawondi ekhaya ngendlala icansi phansi kuyabanda. Ngithi ake ngiphefumuleke nami namhlanje ngodaba lukaSiqiniseko noMthandeni. Sifikelana kuMaskandi thina zibuya ecindezelwa uMthandeni, samthanda. Ngelinye ilanga ngihleli kwadi ngezwa kuthiwa nangu lapha emcimbini, angazi noma ngasembhasobheni uyashawa, kuthi uyimemile akezwa lona omthandayo. Ngikwasho ukuthi angazi ukuphi lowo mcimbi lowo, ngifuna ukuya, ibuhlungu inhliziyo yami, uyabona. Ngifuna ukuya nje ney'nkabi zami enganginazo lapho kabangani bami, uyabo. Iy'nkabi asisho labantu abaqashwayo ababulala abantu bafethu, ngisho iy'mpintshi zami. Sifuna ukuya lapho, uyabo. Umuntu engangithandana naye ngaleso sikhathi wayeyigwala-ke Nkosi yami kakhulu, wathi ayingeke uzongifela, ngeke. Hayi, sangabe sisaya-ke nabangani lapho. Yayiloku iqhubeka lento ethi uyocula, kuthiwa akhishwe, ethiwa kafuneki, yonke lonto leyo kuthi umosha umcimbi, eloku edunyiswe kabi kunabantu nje abammelele, kuthiwa uyabhimba, ucula ngamakhala. Yonke lento lona ichazwa. Kumoshwa isinkwa sakhe. Namanje kusasho kuthiwa akakwazi ukugida, unobende emhlane wawa wena, akaze kubulawe muntu. Namhlanje kufa omunye umuntu, uqale kwawulokhunjana uDubula wakwambatha kwaNongoma. Sekuwusiqiniseko, uyabo. Nosiqiniseko ubesho kwakhe. Baningi namanje babhala endabeni kaSiqiniseko ukuthi sengibuka kuthiwa ngifela umculo obhimbayo. Thina inhliziyo zethu zibova igazi kodwa zimhlophe qwa. Balandeli bakaKhuzani, lento eniyenzayo nijabulela ukuthi na kunabantu abafayo, nijabuleni ithi ayiwazi wafa umuntu efela ukuphapha. Nivalela uKhuzani iphalishi, uzosabeka nje uKhuzani. Khuzani khona la ngihlangane khona ukuthi umuntu akayigade la nyathela khona. Insizwa uzobukeka kabi emphakathini njengombulali. Uzobukeka kabi njengombulali. Asilazi iqiniso nani yalazi. Kodwa mina uma ngiyijulela lento, khona la oshaywe kuyigame yakhe, wazwiswa umuthi wakhe, uyawazi umjovo wakhe. Ngoba lento ibeloku yenzeka, kuthiwa lona ucula ngamakhala, uyabhimba, ngisho uKhuzani oKhosini FM wathi ungayikhandani ingoma nalona, wathi ngeke uyabhimba. Namhlanje uma kuneyistrike
Strike eyishaya njengoba okwakushaya lezi strike zangale kuthiwa lona uyabhimba ucula ngamakhala akazi nokuyibongela kwazi nokugida sakhuza sifika la sakhuza sathi hayibo impi engaka othiwa kusiyimpi umdlalo wamajongo thulani nina niswamajongo umdlalo lo kuyadlalwa hayi saqala ke nathi sawudlala umdlalo ke nathi ezama Red Nation zakhala ko 50-50 sokuchitheka igazi namhlanje qiniso ke mina nkosama ngilishendezi uma besebenzile kahle nje ukhube isebenzela etholo kwethu kuthuku zakhe danko siyambongela kuhle kungadliwa amandla engane yabantu kodwa la khuzani lento leni ikubeka kabi ngisemahlabathini bakwethu uma nihalela nje ukungibulala mina nginankinga ngifela ukuphapha lento eniyayinizisho nithi umuntu ufela ukuphapha ngiyobe ngifela ukukhuluma iqiniso ibukeni lento ma Blue Nation uma nimthanda impela ukhuzani nizoyiyeka indlela enibehave ngayo lapha nithi ya ufela ukuphapha uyalandela no-Ultramel owama Red Nation nithi uyalandela noSkhova sekushoda uSkhova uMax Makhanya owama Blue Nation uyazikhalisa uMax uyazikhalisa ngempela kade aqala ukuyikhalisa umese efuna ebukhosini ayisisho sithi hey sicela nimiyeke uMax bakwethu nina ama Blue Nation yini ube nesibindi uhleke ubhala amakhanda ahlekayo uqiniseka kasaboni lutho uthi omnye isende ligcwele ama ice manje kuphela ukuphapha yini ubunje obungaka ama Blue Nation bafethu ngoba uma ngabe na isende seligcwele ukuphapha kimi emotionally lelami isende sesiswini ngeqhude seligcwele ice mina ngiboni lutho abakithi abangakwenze lutho abangawulandeli nomculo ababonayo why behave kanjena ubaba uphuzu ulokhu njani uthwalofu uzokwenza ukuthi uqhubekela amajongo ngoba neengabitha uzokwenza ukuqhubeka kokuchitheka kwegazi lo baba uthwalofu cha ngizokhuza nje umuntu omdala ngezwe ngamajongo ethi umuntu meqala nje eqhathanisa kusuke kuwumona lonto leyo mina ngizokusho njengana nazi nguzwane mina ngu-Alabaster ucija impi igama njalo liphiwe ekhaya akusiligama lokudlala ku-TikTok elami lakithi Ntomfuthi Alabaster cija impi ngisemahlabathini nje manje yebo ngizoyenyukhasela ngolwesihlanu bese ngibuyele ePitoli kulula ukungithola yekumona umona lento senithi iginci zinenzeleni iginci ngoba lokhu naqoka impahla emabhadubhadu anakhile njengalezi ingane ukhuzani nomthandeni senithi umuntu isipikili koko umona yekani umona abantu abadala nihlulekile impilo nihlulile umnotho ukwakha unihlulile lezi ingane lezi senithi ithwele ibuza ingane kahle ukuthi siyamangala ukuthi yini esibulalayo hawu abantu abaningi babulawa ingculaza baduma bayabhebha bengadeli bebhebhe kwasani bebe nezingane nga7 eintombini ezehlukene agijimela ukuthwala ngoba ingane iphumelela umona nje mkhulu umona Thwalofu utshelwa yimi ngazi ngimncane kabi kunawe kodwa kumele sinifake endleleni ngoba nibe niphambuke baningi abantu abadala umona usongagijimela ukuthwala sithenga amathikithi kangaka yebo zikhona phela izithwalo kodwa bayaphapha abafana bahambe belishisa isende umuntu aveze izingane njalo nje athi hawu ndodana happy birthday kuyalingana lezi zinto lezi ziyalingana lezi rathane komama behlukene
Ingculaza kwathiwa ayisabulalini, ugijimela iy'thwala umdala, iyeke lento lena. Iginci nishayile ningobhesti, sazombuzeni ey'gincini. Lokhu zashaywa iginci, sazombuzeni nohashela imhlophe yibo abangobhesti. Abangobhesti, umbuzeni uza kabi nolokhu njani. Ubani lona sengiyamkhohlwa. Ake niyeke ukubulala bafethu. Nathi umdlalo wamajongo lona. Yekani ukubulala. Yekani i-anger. Khona oshawa kwigame